thina sakhulela empini yikho sinukelwa igazi sakhulela empini nabafowethu thina sakhulela empini yikho sinukelwa igazi sakhulela empini nabafowethu thina sakhulela empini thina sakhulela empini nabafowethu ubaba omncane usigona ubaba omncane umketenga sakhulela empini nabafowethu umfowethu mabhasi nongalo mumakhomba sakhulela empini saphatheka mzima thina sakhulela empini yikho sinukelwa igazi sakhulela empini nabafowethu angisayifuni mina impi angisayifuni mina into enodlame impi ishaya izethelo yasinda umqathwa angisayifuni mina impi angisayifuni mina into enodlame ishaya izethelo yasinda umqathwa nangebaleka samambe baleka impi ishaya izethelo yasinda umqathwa samambe balekuke samambe balekuxolani yempi ishaya izethelo yasinda umqathwa wensizwa uyayiqhatha uyayiqhatha wensizwa uyayiqhatha wensizwa uyayiqhatha uyayiqhatha wensizwa uyayiqhatha uyayiqhatha wensizwa uyayiqhatha uyayiqhatha wensizwa uyayiqhatha uyayiqhatha ngithi mola hlangana ngidingelela umntwana umthandele enkulunkulu ngithi sanibona injani no hayi sikhala thina njani iyafanya inkunzi yedubesi yakwakho ngitepeleza tongesangoma kulela basemzini ayithatha mina ayithwishila ngayifaka inosolo ngumhlakaza hlatsi kusala abancwaba basamtekatisa kodwa yesibekanjani yakwela imambe emthini zehle inkukhu kwaphela ukuhlakanipha ongaphelele asazi ngoba ivuka ngaphansi bafuna ukwenza okusasejala bathi mshungu obheke ethafela ukumuze ethafela hayi babe ikhona abafana bakithi kodwa hayi ngotshwala wothi ngikhiphe nasi isidwapha esicile otshwaleni bese ngiqhubeka nje nokubhunqa ingoma ngoba yona into engiyazi kangcono leyo hey tayima angiyakuzwa bawuncane Dennis ngiyakuzwa tayima la manje awushoke tayima cha no angiqale la angiqale ngicome nje cha hayi tayima
Ayikhona iyagida ingoma yabashayo X no B no H. Cha ugida kamnandi khona. Uyabona. Cha Time uganiwe isibone lesihle futhi nakuthina esisakhulayo uyabona. Yathandana futhi nomngakho mhlawumbe uhle futhi naye. Siyezwa futhi ukuthi ubeya kulawulo washo wena. Into enhle futhi naleyo. Shoot a nice guy. No munje. Cabe ngcoba nje Time ayikabi yamanga. Na ukuthi umuntu nje ubalekile emhlabeni yayi toilet. Yey kodwa ngombuzo Time lapha. Bongaphendula lo mbuzo nje Time ngabe ungilaphile. Time kahle kahle unjani manje? Unjani manje Time? Cha ngempela Time ngiyabuza hayi ngoba ngidelela yabona mhlawumbe yabona. Hayi ngoba ngidelela. Ngoba nakho na ukumisa okwale nkomo okuthiwa yiJezi inkomo lezi zobisi. Bese umisa okochatho bese lidonuza. Unjani ngempela manje? Ngikhuluma lezi indaba nje ngibuka esithombeni ngiyasho ngenhliziyo ngithi hey uNkulunkulu wami. Kodwa lo msiza wami engiyibo nje kungaka ngempela ubani omela ngempela bafowethu. Yonke nje into enginayo nje imoto zami imali yami nje yonke lezo ngibukayo. Kodwa ngempela bafowethu ngempela yini ngempela lona bafowethu engangifisa kuba nje mase ngimdala. Yeza. Ngangifisa ukuba nje mase ngimdala. Hey wemato. Nenzani la. Isiqhumisa moyeni swephu bafana nyanibisi. Imbizelo lundi kwanobaba. Emzini wenkosi yamaskande empini ngikaphini. Ibizwa umshovu enkanga abanenkanga. Indaba eyipheka amabhada sebesula amadeva. Umehlulo ezitha zakhe azahlule ngayisi imbala ukubosa kwenyanga. Ngithi uhambe kahle mama shadu kandaba ntombi kaSontshikazi. Ufika umtshela ubaba ubosa yathi emazulwini ukuthi wangishiya ngibavuma njengenkunzi yebhubesi kwamhlaba. Kodwa akusenani-ke ngoba vele ubaba ngifuzela na uyazi. Mina ngisikhwelesa le ntombi siyangidina ngoba nayiphosa lona igunya emafutheni wena ungenze njani. Ngikutshela izindaba nje ngiyaqolosha ngoba ngizenzela umathanda nje endibeni kaMaskandi ngiphethe bafana ngiphethe ngiyabonga ngiyinkunzi. Ubhuti uManqele kini bafana ngoba konke nikwenzani ngikhothama lapha emdletsheni. Nina ngicishe nginifanele amakhansela nje asebenzela umphakathi ngokuyigandla ngoba konke nikwenza emphakathini wami. Kuyaniphoqa ukuthi ngiguqe ngedolo ngicela lapha kimi ukuthi inganisiza ngani. Ngifuna nginenzeleni. Yebo musalokho nibhema amasende ngikhuluma bafana ngibukele emehlweni. Ngifuna nginenzeleni. Yebo bhuti ugcokama unsumpa lo akaphuzwayo. Ngicela ungithekele izinto ezimbili ngifuna nje uyozingela ngiyawuyeka umculo manje. Ngifuna nje ibeat nemsele. Ngifuna uyozingela le youth le emaplazini. Ngifuna ukuyimfimfitha kahle inyamazana. Okay. Next asizomunya ukuthi uthini. Uthini-ke wena? Hayi mina bhuti Manqele ngisacela ungithekele icathulo. Hayi ngizothathela mahala kwakhathi kulele. Woza next. Ucela ni bhuti Manqele wena Zanele. Cha mina bhuti Manqele ngicela ungiphe inkomo. Ngicela ungikhiphe epehlweni yabona. Phume epehlweni ngibe grand nami ngikwazi ngoba umjida yabona ngesikime nawe sibe grand yabona sivele kumabhila photi kubukwe team uyabona sibheme siphuze. Uyayibona lonto enjalo nje sidlu live. Hayi suka udakwe insani wena. Zanele. Hiya. Eyakhoba into bayela lapha ekhoneni ngifuna ukucela. Ngiyazi ufuna ukucela Ntibanda. Ucelani? Khuluma. Shona ngikwenzeleni ufuna ngikwenzeleni? Cha mina bhuti uManqele ngicela umsebenzi. Ngiyabona nje ukuthi usiziba kangaka nobhuti ungasasinaka usifaka voice mail. Sophuma. Ngicela nje udriver noma iquantum yakhe eyodwa ke nje uyabona. Sengikhathele ukuphintshwa iEtios. Hawu, ngiyakubona lapha. Ngithi ugqoka ubhodisi kanti uphintshwa amasimbe eEtios. Woza naku umsebenzi, right, naku umsebenzi. Ntibane, shona khona. Usuba umba kwezinye. Ahiya. Nangu omunye. Ucije ngezinqa ngathi lezi inkomo zobisi okuthiwa yiJezi. Cela macelana. Ufuna ngikwenzeleni? Cha mina bhuti uManqele ngiyacela nje ukuthi ngoDisemba ungalenzi bhuti ungalenzi ngiyacela bhuti. Kuyindaba ephika ungiphendule nje. Ngiyabona uma ngidala bheke nami nje ngoba kuyaphupheka lapha kimi. Uyazi ngiphuphe mina. Kubuka wonke umuntu. Kubuka kwimpucuziseko angizanako. Uyalunga. Azisho ngengoma zibe kuthwaleni. Ngindalapha kamnandi mabhimbindini ngoba angikhuluma indaba zamuntu nje ngidalapha kuphela uzwe nje. Gadla.
Salama Isatishisa Seleka Isatishisa Seleka Salama Isatishisa Seleka